Imbawula ya uyelo phone ungaphambili imbawula iza ngemuva uyanale lakho lapha ngathi hawu indoda kusuku lele lakho mhayise angiliboni kahle ngathi ngicabambe unumber 2 kodwa uma ubala usuka ngasemumva ungabala usuka phambili ngilobone kwabaye bathi it ain't over until the first fat lady sees asazi kodwa ke kunzima lapha phambili kusahleli imbawula ilwa no yellow bone Gizo zombili ke eyishayana phambili yesa ake siwashayela izandla eseza lapha siwakhuthaze kuze sibone ezophumela ezodla ukuhlanganisa siwabizele siwakhuzele ake ngizwe amaflate lapho hayi njengoba bengeka ngasho umfoka mshayise noma ungathini ifesi liphakathi kwakhe uyellow bone nayo imbawula kwenzeke okunye man right siwashayela izandla kulwa ikusheshe lapha yana akesiboneke nawo lapha number 2 siwabone ukuthi iliphi ezafuna kumela aweza ake njengamanje ayatebela njengoba sibona lana yakeni yelo bone number 2 ikusheshe number 3 number 5 and white yes angikusho ke unumber 4 kuba uhulumeni ublack and white number 3 ngokubuka kwethu kodwa ke akusibo ke umphumela osemthethweni loyo umphumela osemthethweni sizowunikezwa amajaji ngokubuka kwethu la esikhona khona ngokungena kwazo izinkabi ungenile uyelo bone balandelwa nguye ukusheshe kwasekulandela phela uthi namahashi siwetha amagama nje ngoba lokuthi ngihamba yedwa nangayaphela ngavele phela igama lakho la emdlalweni uma usuqhamuka wedwa ubizwa ngoma hamba yedwa black and white alright kulesikhathi manje ozokhulumela umasipala asondele ngaphambili as we prepare to declare these games open officially so sizo kodwa sokwenza sisenze lento ye-national anthem ngizocela lokhu ke masicula i-national anthem ngithemba ukuthi ngiyazwakala kuyo yonke indawo la ngikhona khona siyasikhuthaze ke ukuthi makuculwa i-national njengoba le nyanga ilana nje kwinyanga yezamasiko sikhuthaza kona ukuhlonishwa kwama-national symbols wethu which the national anthem is one of the national symbols kubuye kufake phakathi ne-national coat of arms kubuye kufake phakathi the national flag yase South Africa so sizoyifaka ke khansela so ngani nje kancane baba umshayise akangeni sifuna ukuthi sikhiphe umphumela osemthethweni uhola ke attention mangithi attention ngisho ukuthi izandla zibe la zombili zibe la right DJ give us the national anthem Thank you. Over to you, Hlonishwa Mama umeya wasemkhondo. Ayeye emkhondo September ayeye.
Mkhondo ayeye. Asibonge kakhulu kubo program director. Ngibingelela u-executive mayor we-district ubaba ukhansela uWalter Mgomezulu. Ngibingelele ama-members e-mayoral committee onke akhona angaphakathi kwethu. Ngibingelele ama-councillors akhona angaphakathi kwethu azograce this occasion. Ngibingelela ama-partners akhona onke iMondi, iMPEC, PG Basin nabo bonke abakhona la ngaphakathi abenze lo mcimbi wanamhlanje, Department of Sports, Culture and Recreation. Sibonga kakhulu ukuthi nikhona ngokukhethelekileke. In absentia ngibingelela ubukhosi bethu, ubukhosi bakayenda, ubukhosi baseGenyaneni. Ngithi sanibonani mphakathi nonke. Ninjani bona namhlanje mahashini ninjani? Ayeye Mkhondo ayeye. Program directors ngaphandle kokuchitha isikhathi ezumkhondo municipality sijabulela kakhulu lethuba leli likhona ukuthi namhlanje njengomkhondo sizokwazi ukuthi sibe lana sizobonisa ngomdlalo wamahashi ukuthi maningi ama sports as i-community esingaparticipate kuwo. Ngakho ke ezumkhondo size la sizoyibophezela ukuthi singumkhondo sizalibamba nathi iqhaza. Ngiyajabula ukuthi namhlanje bashilo ukuthi kunamahashi avela kuboqwaqwa, kunamahashi avela kuboLesotho akhona namhlanje. Engicabanga ukuthi lena indlela esizokhona ukuthi singumkhondo sikhuphule ngayo izinga lomnotho wethu. Ngicabanga ukuthi uma ngabe simuva siya forward njengoba sisho ukuthi sifuna le event kube yi-annual event, i-annual event engeke kuphela i-concentrate emahashini asemkhondo kodwa ezoconcentrate kumahashi eSouth Africa yonke. Enyeke into esishoda ngayo executive mayor wase-district singumkhondo, sishoda ngabantu abaney'ndawo zokulala zokwenza i-hospitality. Singaba nayo imicimbi emikhulu kodwa uma ngabe abasomabhizinisi bethu bangakakhona ukuvula amathuba okuthi uma ngabe kunabantu abasuka ngaphandle bakhona ukuthi balale la Mkhondo so that imali izokhona ukuthi circulate eMkhondo. But namhlanje usuku ke esithi asi-enjoyeni sonke singama members e-community, singama members ama-organizers alomcimbi. Sithi njengomkhondo we are committed, fully committed ukuthi sin-assist. Sibonga kakhulu usuku lwanamuhla kusulolwe iBhish, usuku lokuthi sibone amahashi atshakadula la bese sonke siyawabongelela amahashi ethu. Ngiyeza-ke MMC Khumalo lapho siyabheja manje. Ngiyabonga kakhulu program director. Thank you so much Mayor. Siyabonga kakhulu angakafiki nangale sizokwazi ukuthi mahasha amathatha winile akwazi ukwanikeza indondo zawo. Sibonga kakhulu Mayor. Nizwile ukuthi kuthiwa ba committed, the municipality is committed ukuya phambili. Mayor in 2 years lento uyayibona ukuthi attract abantu abangakanani kulo sizoyibona ukusheshe no black and white azoholelwa umeya ngena ngaphakathi yellow bone ngena ngaphakathi ume phambi kwedeja tape eze ukusheshe no black and white babe nenhlanhla ke ukuthi badlale umeya yihashe beliku number 7 eligitshelwa umbhobho eluka baba uhlatshwayo eMkhondo. Elababa uhlatshwayo eMkhondo lithola uposition 3. WhatsApp Mayor Mahashi siyabonga. Ngiyasho ukuthi wakhona la ekhaya. Position 2 uthathwa ihashi ukusheshe elika baba awubukele baba umshayisi. Ikusheshe la baba ukhumalo ndoda ngikhuluma kahle. Siyabonga. Nakhumalo lapha Mamfuso
njengoba lamavuso wangwane la kithi leli lithola uposition 2 bese ke kuthi ihashi enidla umhlanganiso uposition 1 ihashi uyellow bone ake sikikize bomama sibashayele izandla basaqomela uyellow bone ihashi elibuya pigs not pigs emsukalikwa nawe emsukalikwa umncinyane kodwa injalo nje baba injalo isixoxo sihambile siyabonga kakhulu mameya siyabonga sukani lithi bafana nijike lapha yana akhikize umeya ijike nje eduzane nasajike ekudeni ake siwabone asitshengisa ukuthi awine kanjani nazo awuzwanga ndaba cabanga ukuthi persona kusuke kube personal ngiyayibona le ndoda ukuthi ngakuyilimaza ngempela lo isho khona ukuthi iyazungeza ngempela manje iyawuzungeza ngempela umuzi wendoda leli khapha number 4 uyabona nawu number 4 kukhona nawo asayenza manje ayangena nawo asiwabizeke abalaleli sibashayela izandla beseza la ngaphambili siwashayela izandla kukhona inkabe eshoshayo ngaphansi ngeke ngasho mfoka shabalala ngathi number 4 kodwa ikhona inkabe eshosha kanzima ngaphansi engathi umfoka Dlozi ayikhona indlulile lenkabi hayi izabathatha umfoka shabalala naweza nawo number 4 beyithayithi kakhulu le race lena mfoka shabalala sidlala umnyala kwangempela ayikhona kunzima ngokuyibuka kwethu singena emshayise ngasondela bahlonishwa sondele ngaphambili sokwazi ukwenza presentation fanele kungene kwalo right sicala number 3 asiqale nje ku number 5 ngamabomu umshayise senzele ukuthi wonke umuntu ezwe kahle ukuthi kuhambe kanjani izandla lakhona la emkhondo aliswe enkangala yangihlolela sesinga-award ake manje baba umshayise basivumele amajaji ngiyacela MMC siqale ku-position 3 abantu abakholwa simfake imedali yakhe right sondela ke MMC host number 3 in the middle simfake ilona photographers simshutheke kuvele kahle ukuthi konke kuhamba kahle simshayela izandla ke safaka imedali yakhe indlondlo yakhe ke ukuthi ugijime kahle ke aqali ke la aqala ngokuthi abantu ba prepare so kunenge umsebenzi awufakile ukuze afike la afike khona host number 2 sizomnikeza ke naye medali yakhe besasondela bemnikeza medali yakhe simshayela izandla ke thina okwethu nje ukhalalisela umsebenzi osuke wenziwe la ekhaya siyabonga kakhulu horse number 1 uthe ubani horse number 1 usungeza simshayela izandla uzogabavula ke aye lapha horse 1 2 3 bagabavule bashaya MMC ubuka amakhamera MMC akayengalo MMC ubuka amakhamera MMC uphi uba Mavuso akume kancane MMC baba Mavuso ke yasho ukuthi bephethwe ngimamela bona uligcokise kahle nje awuzwake nazo shaya ifrontal ya siyabonga abafowethu sibonga umsebenzi omuhle right Dala tiche. Right, hii namba yako ukuthi bakuthola kanjani? 083 Nekasi lakho, batshele nekasi lakho. inamba ithi 083
3114560. Mina ngibuya Sibetha Sibetha ngapha ethanda ukukhanya. Uyekelile manje uyayiduba lento ukuthi ayikhona semsebenzini kwanele. Shonisa uyashonisa mashonisa shona malanga shona Ngisake ngingaboni naseleli number 2 babumshayise ukuthi uyena bani loyana kodwa ke sizolibona hayi umashonisa ngathi impela ayikhona kunjalo nje baba angisho nayo nazo yena nazo shona malanga shona malanga shona washona mashonisa ayikhona uyazizwa umashonisa umshayisi njalo baba ngibone nje isuka lena ukuthi sekuyacaca manje kodwa ngingakuzwa mboso sokuthi usika barezi uqedile kuze bayikhuphula ashintsha mangiyibona ithatha lela khona uzuqedile amarezi shona malanga shona uhamba neyiwinayo sekhona-ke cha baba bengisabuka ngifuna ukukhetha kahle okuhle ukuthi ngikhethe kulela siyabingelela sodolopha Halala Mkhondo, halala. Phakama Mkhondo, phakama. Halala Khersibande, halala. No, masithathe lelithuba sibingelele uexecutive mayor umama uNdlovu lokhona la ngaphakathi kwethu nosomlomo ubaba uNgwenya. Ma members we mayoral committee wonke la khona. Nase Khersibande mamkhwanazi bo councillor Sikhakhane siyanibingelela. Sibingelele umphakathi siyabona sibaningi kakhulu la ngaphakathi. Sibonge lelithuba kubaqondisi bohlelo la ngaphambili ababili labasipha lona. Sithanda kuzwakalisa amazwi okujabula kakhulu. Umnyaka wesibili lona sizama ukwakha nokwenza sure ukuthi lo mdlalo lona siyawuqhakambisa uba phezulu lo wamahashi. Sikwenza lokhu sibambisene nomnyango wezemasiko nemidlalo esifundazweni sala eMpumalanga. Abasichasa kakhulu ukuthi si-adopte le concept ibe impumelelo. Sikwenza lokhu siyiKhersibande singumkhondo local municipality sibona i-potential le associated nalomdlalo lo la eMpumalanga eKhersibande eMkhondo in particular, because uma ubuka la ngaphakathi kunalento ngesilungu lekuthiwa i-social cohesion. Kukhona lobumbano nalabumnandi nalogiya sonke nje ngokwengqondo sikhululekile sijabulile. La ngaphakathi kwethu kukhona nemathuba ebhizinisi osomabhizinisi labasafufusa labakhona ukuthi benze lokuthile out of this event. La ngaphakathi kwethu eMkhondo kukhona ukuthi abanye baphuma kwezinye izifundazwe nama district probably kufanele balale bafike ngayizolo balala la eMkhondo. So kube ne revenue generator i-business yaseMkhondo out of this annual horse racing. But sifuna ukubonga kakhulu ama-sponsors lafana nabo Impact kudala bekuthiwa iMondi ngokuthi all the time benze lo mhlaba noma le ndawo lesikiyo available for the event. Siya acknowledge kakhulu, acknowledge wonke ama-sponsors akhona la ngaphakathi, lafaka abo Cherry, afaka abo yonke ibhizinisi ekhona lana ngaphakathi le sponsorishile ukuthi sibe successful. Ene siyazibophezela kumnyango wezemasiko nezokudlala eMpumalanga ukuthi sizocontinueisha every year between September ekutheni iba successful le event iba inkulu, in particular la eMkhondo. Kungasingile phela bengikhuluma no executive mayor, kukhona nenye futhi ekuthiwa ingoma ekumele ukuthi nayo siyenze ibe iqhakambe ibe phezulu kakhulu kule ndawo yethu.
So kuyasijabulisa lokho le support lesithola kumnyango noma kwi department ya culture kumkhondo naseGertsibande nayo yonke ibusiness or sponsors lekhona la ngaphakathi. Sibuka ukuthi sizo improve le concept Department of Culture, Sports and Recreation siqale early ngama preparations. Ukuthi how can we draw in mhlambe bad ways or Hollywoods ukuthi sibheje out of lezinto lo mqhudelwano lokhona la kube khona kuwina njengoba kwenzakala ngeVodacom eThekwini noma eDandi nalena izogcina inkulu iphupho lethu liya lapho egcineni kodwa siyalibonga lethuba nabo bonke bomsakazo labakhona lana community radio, digital TV, newspaper and everybody. Let us enjoy kulo suku la namuhla siyabonga. O district mayor usitholile list wabo Mshayisi. Ngihambe nale yansizwa leya. Kunginika ama results. Mhlambe nje ungathi caphu ngokuwabona kwakho ukuthi mahashe melapho ngaphambili. Umashonisa ukhona uyodla umhlanganiso mangibuka Tuliza zamahashi. Tuliza mahashi. Ngibiza kahle Joki. Ubani? Tulize hashi. All right. Bese kuthi number 4. Ihashi usambodi lika baba uNkosi likitshele ukhehla ngiyacela ukuthi mangabe ngilibiza ihashi umuntu athi nje isandla kuze babone labantu lapha nani naziwe Tulize hasha siqale kuwe uphakamisa izandla unumber 5 simshayela izandla Shaye kakhulu izandla bafowethu. Right bese siya ku somebody on number 4 kababa uNkosi ogijele ukhehla nangu ukhehla ubuke abantu ukhehla babone abantu ukuze sikusupport ngiyabona ukuthi igenge saseyincane lena nenza kahleke bafana bami hashu number 3 uDubai kababa uNtshali ogijelwe ngeAsanda keshayela uAsanda izandla. Right kuzoba khona ukunikezelwa kwemedal kuye uAsanda obambe unumber 3 bese kuthi unumber 2 usika Mareza oke wathuthusa hey bathuka bansika Mareza le ubamba lela khona nami ngingadideka ngathi uyahamba nayo uyeke usika Mareza kababa umthethwa ogijela ubonga umusa shayela ibonga umusa izandla ya asisho nje Mshayise usaya ku position 1 ukuthi iyashela ku position 5 elasemkhondo ukuthi uposition 4 kube yashila se suka likwa uposition 3 yashila se Pix likasema iDubai esemabola umkhondo futhi loyo uhashi number 2 naye yashila semkhondo uyakhomelisa ke ubaba umeya ku position 1 mashonisa shona malanga shona nalo ngiyashila se Dr Pix likasema sizoba nesikhalo nje thizeni kodwa sizocela uphatha khona la sibona khona yakwenzeka kahle kodwa nje siyabonga awanganikini amakhanda kodwa nje usayona athi ungakhula abaphathi abawuxhasile nomcimbi bangakhethi kodwa nje ngisumoya siyaqindezele ya ngeke sikupike lokho ngoba bayise abantu bayacindezeleka kwabanye kodwa ke kulungile sikwenza umuntu ebantwini ya siyacindezeleka manje mabhawude ngiyela mhlonishwa bafowethu mangabe asafikile wonke amahashi number 1 zime kanjena ke ngilekelele lapho foka kwenye amanzi ya asikale ngapha futhi siyele ya number 4 kodwa ngibani umthwalo ngibani number 4 COVID number 3 Zozo Sibona benza niyakopa nani seniyenza ngafika nje ushwala labagijimisa dathi siyenza right asibonge foka Mshayise
ya hey wona mahle ngiyambona uBlake leli kufanele libizwe uBlake leli mbane leli hayi fa kube uBlake hey awubuke ifrontali kule hashi asilungise mfoka mshayise lapha ku number 5 kune hashi esibizwa ngestrip semamba likababa uyende nifola kuphi pix lika 7 noma imkhondo pix lika 7 bese kuthi u number 4 covid ibuya eNewcastle ekababa uNkosi bamnkosi ke uyagibela leNewcastle mfoka mshayise fanele sikusho lokho ungusihlalo waseNewcastle ugibela impela emva kwakhe ke bese kuba khona usibona benza yakwa position 3 ya amanzi amanqebe number na position 3 now sibona benza basondela bezindaba esondela nkosazana nawe super I'm just doing that uya understand ukuthi ngikhuluma ngani kodwa ngisho njalo uposition 2 kuba yihashi elibizwa ngokuthi imali yase-Absa imali yase-Absa ikababa uSibanyoni ikhona la eMkhondo uzwe kahle mshayisi isemkhondo imali yase-Absa okay yes akusimsuka lenko number 2 now imali yase-Absa yihashi elibizwa ngemali yase-Absa elikababa uphenduke inkosi awuzweke bakwenziwa njalo nazo ke bazokwenza njalo abezindaba bese kuthi unumber 1 yihashi elibizwa ngokuthi asemanzi amanxeba right sikushayela izandla amanzi amanxeba ihashi la kuphi lawa udlozi ngelase-Utrecht Utrecht la ngakubona Newcastle ifola ngaphansi kwemajuba nalo angithi ya majuba district yes imajuba district yilona ke ihashi esithi lithola uposition 1 amanzi amanxeba yazi into engifuna ukuyiphawula lapha aphile grade 4 uyacelwa ukuthi usale usondela ebhandeni la sikala khona usalisondela uregister masibuya la asisabe sachitha isikhathi sichubeka nayo bathathe DJ ukhalelani uhambile mfoka mshayise nawa eza mfoka Shabalala usheshe wabala mfoka Shabalala wabuka ispeed hayi khona ukhalelani uhambile mfoka mshayise nawa eza uhambile ukhalelani aswashayela izandla eseza aswakhuthaze nawa eza ukhalelani ke lo ongaphambili sebona nangehla wangena ngamandla amakhulu langena khalela ungena uhamba kalula ukhalelani right sizocela ke la bafowethu sizocela nama ngabe kuza mashe silezi la ngoba kubeka ngathi sistepa le-order le obiyo echacha siyacela nami mfoka Sibanyoni naye uyangena kodwa ke ukhona noma hamba yedwa mfoka mshayisi enja yaze all winners here number 1 uma usuka emuva all winners here uyenza ngempela uma hamba yedwa hamba wedwa ufike wedwa ngathi asentisithu ihlole seyiqala ukuba ngapha security guys bakelwa newadoda ayiwenza ngempela lo mntwana ophambili bavele kwaqaqa-ke intokazike lena unishayela intokazi unosipho-ke lo
ijoki lo elibonayo khamba lapha Dr. Big Sele. Right, kanti ihashe libona lapho kaShabalala number 9. Njalo ngazi ukuthi Naku bakuduna nabaduna. Bashaya layini. lutho umnyango omholopho angeke isebenze kanje lapho kamshayise Kanjani? ayikhona bazayidisqualify amajaji yenza okwenziwa amajaji azayidisqualify amayenza Asingapreempt ukuthi disqualify. Ya ayangena-ke mahashu number 8 losibonayo no number 1. Ngoba amasondo ulifakele kakhulu lehashe engibonayo wesise kakhulu kwi-training walifita kakhulu manje Inothisa lapho kaShabalala ukuthi amahashi lawa abe-too slow. Uma ubheka le pace lamahashi afike ngaphambili. Nako-ke sesibona kuyacaca kungathi kuntwele ezansi-ke laphaya ihashi kuthiwe uba ihashi ihamba phambili uhulumeni uhulumeni wakaGamede siyambona nanguya evele nje avele wacacisa wabonakala ukuthi hayi ingeyakhe-ke unguhulumeni njengegama lakhe ugijelwe-ke umelusi like lathi ukuhlelebhela-ke la salibona latshengisa amandla amakhulu vele izele kuzowina lanani salivele lingena ake sishayele izandla likhona ikhenana lapho kunumber 2 mfoko kamshayise yilo leli liwa laphayana awusakufrendi ikhenana hayi hamba nohulumeni hayi ungena yedwa uhulumeni uhamba kancane nje ya akukho nje ucacisile ayikhona ukuyipholele manje dala right Hulumende number 2 Hulumende number 1 uhulumeni number 2 number 2 ake ngibuke lapho number 3 ikhenana
security out of order. Ayibo, asithethe. Hey, kukhulu mshado. Hey, kunzima ngempela manje. Ayikhona bangena ebhandeni abantu. Hayibo! Hayi! Bangena ebhandeni. Bayapha ebhandeni. Ilama security kubena. Bayapha abantu ebhandeni. Hayibo bafowethu. Hey! Lengathi uMoses Check number 2. Check number 2. ukhona ihashi. Check number 2. Lalela mshayisi. Ukhona ihashi lapha kuthiwa uNyazangoma. Yeah, uye lo number 2. Elikameya waseNewcastle ngathi lo lihleli phambili. Yeah. Anginalo kodwa iqiniso. Buku number 2. Ya Sibukele irace. Wanginika umlando. Number 3. Sibukele number 2. Number 3 vele sesithi hayi akasekho competition. Number 3 akasekho competition. Wenze lo mlando engikhuluma ngawo. Uphelele istamina soyekile vele. Ngisho sacompete nalawa aphambili bangababuka. Ya pick up. Kodwa nje uyabona imoto ukuthi nawo kangena sawubona ke kulo number 1 no number 2 bengingasho ke ngo number 2 bengingasho ke ngo number 2 nangu number 2 wangena upick up ele to number 2 ukube uyibambe kulela khona lela ngabe uyibambile Arsenal lona nathi ayaphezulu indawo kusuka lapha kuyala iyakhuphuka. Right, half trotters. ama half trotter wahambe Number 2 Shabalala. Number 2 kanjani ka baba Fal Ali Angayisabi mama. Next year siyagibelana. yabona name of the horse Right, simshayela izandla. Falhal Falhal. uthola uposition 2 sasa ile gama engilaziyo la Ntombeyiningi. bathu bafazi ba Simshayela izandla uNtombeyiningi, our number 1. Half matrotas lawa mfoka Shabalala. Matrotas sibonga kakhulu ke bafowethu ngadele phela masisha nje nibonga. azowa ya khathele Okay. Siyabonga Alright, bafowethu siyabonga kakhulu. Khululekani impela amahashi ke lawa okudabuka Sizawubona makangabhunji. Usho njalo. Ukela buku page bobuka phela ukuthi beza njani labeza lapha. amadoda atakufune lutho Thula ke mfowethu. There's a surprise coming. The 2 horses ang number 2. Uzowabona. ngeke ngene lapha yana sokangena ubuye la Ukela namahasha amabili khuluma eza. nawo masijana uplay one ya Uyayazi. Nakho. Bengishilo ngalo number 2. lutho nangu no trouble Benshi. Right, angena ke. Wafele kwacaca nje kwathi ba. uphalile Wathi ba. Right, sibizele lawa alandelayo. Awu4 angakhi the main race. Sinibonga kakhulu ke kuzokwenziwa ke ngokusemthethweni engizonikezwa yena aqhamuka ngale kulela thendelela kimi ke nje hawu nginibonga kakhulu. You've been a very good audience. Kakhulu lapha ya nabantu besiloku si-interacta nabo sisebenza kamnandi nawo namajaha media la bafowethu ngiqhamuka kuphi Ulundi. yeah mbosibiza lezulu Hayi noma kanjani awuhlile besinani futhi. siyabonga kakhulu madoda umuntu uyobonakala naseZululand Indawo yonke lamhlanje. kuphi neZululand unjalo nje ya bona nabo no council uyasondela bangakwenza ya bazokwenza ndawonye waza deputy chairperson nabo abahlonishwa abanye bayeza nabo siya award the top 2 horses mhlawumbe yes ayo sonikeze wonke bese
awu-3 ma-medal. Ndoda uphume ngapha weza ngapha wafike wenza imgilingwane. Ake sizwe kahle nimeke bafowethu. Ukuze usola umgcakazi. So yes, horse number 5 nguhorse obizwa ngo Nomathemba. Ihashi elibuya is it Gauteng or Lesotho? Gauteng. Nomathemba ubuya Right, uthi nje isandla kanjena besashayela izandla from Gauteng. Bese kuthi ihashi elithola uposition 4 ihashi elibizwa uEbenezer libuya Gauteng of Free State. Gauteng again. Right, sibone ngesandla bekhalalisela mfowethu iyodwa iona babone ngesandla. Yes, bese kuthi uposition 3 kuba ihashi eligijelwe umzukulu ngibani konje umzukulu halalani so wagibela bohalala manje mzukulu halala uselisuthu halala sibone ngesandla nazoke horse number 2 ihashi likababa uNkosi kwelaseMajuba troublemaker umkhozi weyinkinga sondela onanga umhlonishwa uvulakazi ukhona asondela phambili esaphakamisa isandla hlonishwa musuku lisaba siyawagibela ngonyaka uzayo bese kuthi uposition 1 phakamisela isandla halala udokotela uJoki osenesipiliyoni ngempela lona uposition 1 uthathwa iBarcelona kababa umhlongo eDumbe igijelwe uPlaza uyayi-honorisha ke uDeputy Chairperson right websamu yabagibeli nayi netrophy mfowamhlongo uthe yini hashi Barcelona i-team yaphesheya le yeah right hambani yabonga bafowethu siyabonga bafowethu halala speaker before sitetela i-main race speaker siyabonga kakhulu sibingelele wonke umphakathi sibingelele bondaba ezitha sibingelele inkosi uYende engakhona ngaphakathi okwethu nje kuncane ukuzobonga ukubona abantu abangaka bazosupporta umdlalo wamahashi indeed ke sihlalo iphakeme kakhulu uma uqhathanisa nonyaka ondlule okusho ukuthi ayidandise yayibamba manje so sibonga kakhulu kuwo wonke umuntu oparticipatile sengathi bonke abantu mangabe sebabuyele emuva bangaba safe nabo laba abagibeli bangabahashi sengathi bangenza sure ukuthi umnyakeni olandelayo bakhuphula izinga laba bangalokhuzanga bangawinanga namuhla ukuthi kugcwale wonke umuntu abe khona so siyabonga sikumkhondo municipality ukuparticipate eyintweni ezifana nalezi eyibuyisa ubuciko eyibuyisa futhi injabulo emphakathini so sibonga kakhulu nokuyiphatha kahle ke ngeke size sikushiye abantu sibonile bayiphethe kahle sengathi bangaba safe siyabonga kakhulu mphathihlelo ikhombisa ukuthinteka yona ikhombisa ukuzwela lapha nalapha
mfokangema asazi-ke ukuthi ngabe konakele kuphi kodwa nje iyakhombisa ukuthi kukhona la kungamnandi khona kahle sizozwa-ke ayi-ke engathithi ake sibone bangaki la 1 2 3 4 5 hayi ngowushilo mfokangema wathi unumber 1 amazondo amazondo baba Mshengu wabonile uma engena emadukweni ngowushilo ngifuna i-confirmation nje kulaba bama-video kodwa amazondo abonakala athathe i-first place alandelwa-ke yikahla selisuthu kwase kuba unqakanqaka ake sithole omega iyahla lakithi empumalanga lakababa uDube Pix likaseme position 4 Alpha and Omega ngicela ukuthi ake lifakwe awumfaka yes inqakanqaka ithola uposition 3 nazoke position 2 konje ubani lekashi Mroro wadiha libeswa uspika wasemkhondo Mroro wadiha tate nazo-ke number 1 Mroro wadiha main race position 1 2024 Mkhondo August uthathwa amazondo akababa ugama emajuba buya ngapha sisithobeni sakazi mina ngushabalala uMadlanga Mpisi ngusihlalo wamahashi la eMpumalanga siyajabula kakhulu ukubuka umdlalo okulezinga okulo namhlanje umsakazi wami kuyiqiniso ngempela ukuthi isasaza lukhulu kulomdlalo abantu bayanda ngendlela esimangaliso ukhombisa ukukhula siyathemba ukuthi eminyakeni engamngaki uzobe ukuyo i-level le yabo Dandi July ngendlela esibona kwenzeka ngakhona lezinto ezenzeka ngakhona nabanikazi bamahashi bayawujabulela kakhulu lo mdlalo bayawuthakasela yingakho ubona kunamahashi aqhamuka bolisuthu bo KZN ngoba ba excited kakhulu ngalokho ufuna ukubheka la ukuthi amahashi asekhaya enombolweni ebezikamle sibekhona mhlawumbe ethena libona lezi kahle la kaZuluMela asimelele kakhulu amahashi asekhaya sakazi uma uzobuka nje kuma main race grade 2 ihashi lidle umhlanganiso uMoses ihashi la eMpumalanga uka grade 1 ku main race besinehashi elilodwa eling Alpha and Omega noma ke lingamthulanga uposition 1 kodwa lingenile eyinqweni walimthulile uposition 4 kwazise ke vele belilodwa kuyinqunqulu zase KZN zihlangene nezase Gauteng kanye neseLesotho bekungeza ukubalula nakancane kulo kodwa nje siyabonga ukuthi likwazi ukuthi lisinikeze uposition 4 siyathemba ukuthi ngonyaka ozayo sizabe sinamahashi cishe amathathu aka grade 1 azokwazi ukulekelela uAlpha and Omega ngiyathola ukuthi amahashi asebuya kuyona zodla nina futhi amahashi ayesuka khona la truck awehamba eyophemba ngapha ke eZululand ke komkhanya kude wona futhi asebuya nje manje futhi sizobuya ezonhlanga sithi ayichapha sizokudayisela manje beshayiyo manje amahashi lawo inkinga ekhona lapha kumsakazi kuthatha isikhathi eside kakhulu ukuthi thina sibe nomdlalo ofana nalo ngaleyo ndlela ke eKZN dala abaqala kuba nemidlalo enjengalena so bebakwazi ukuthi basuke le eKZN bazothenga amahashi ngapha kithi ngokuthi thina singanawo kumdlalo omkhulu bekubalula ukuthi sibadayisele lawo mahashi so eyinombolweni eyiningi ukuthola ukuthi amahashi lawa asidlayo aseKZN ngamahashi okudabuka la eMpumalanga athengwe la eMpumalanga wonke lamahashi mawungabekisa nje ku grade 5 kumahashi awu5 awinile wonke lawa ayi4 adabuka la eMpumalanga asiphethe ngokuthi ukuyibongela mhlawumbe usabhizinisi abathengi banixhasa napho nomasipala uthe wanixhasa labantu nje bathe banixhasa nobukhosi bunobukhosi bukhona la bathe banixhasa siyabonga kakhulu kubo bonke abathe basixhasa msakazi siyaqinisekisa ukuthi uDepartment of Sport uyena osilekelele kakhulu kulomdlalo walekelelwa uHepsibande District Municipality kanye nomkhondo Local Municipality kwase kuba inkosi yasogenyaneni inkosi uyende ineqhaza elikhulu ukuthi lo mdlalo ube impumelelo ama companies ke angama private company athe asixhasa ukhona uMPAC ukhona
PG Basin Port Basin kuse kuba khona uCherry laba abagaraji eyimoto cishe yiwona ama companies athe alekelela kulomdlalo. Sithokoza kakhulu sibuke phela ngonyaka ozayo sethemba ukuthi kuhle nje manje. Sibongile kakhulu basakazi okuhle kona.